Awu sanibonani nonke, siyabingelela. Uyabingelela namhlanje uDr. Sibhikili. Kuthiwa uyishingishane zomoya. Umavula kuvaliwe emzini yamadoda uyinqunqule eyishaya amaphiko. Kuthiwa uhamba bangamthanda bezizwe, hamba bemzonda. Sanibonani nonke-ke, ngiyabingelela namhlanje kakhulu bonke abantu. Kuphi nakuphi la ukhona khona. Use-South Africa, usemazweni angaphandle, Durban, Gauteng, bangene Mtubatuba, Eastern Cape, kuphi mhlaba uyalingana, lonke izwe. Sanibonani nonke. Siyababingelela abalandeli bale channel kaDr. Sibhikili nabo bonke, nama-subscribers bonke nje, even ama-client asizwa uDr. Sibhikili. Sanibonani phela nonke la nikhona, siyanibingelela. Cha-ke ngule video nje ngikhona la vele kaMhlaba Uyalingana, njengoba wonke umuntu azi ukuthi mina ngowala kaMhlaba Uyalingana. uDr. Sibhikili lona wakwaNdlovu Isibongo wakhona la kaMhlaba Uyalingana. Namhla-ke nje ngithi-ke angixolise nje nokuthi kuthatha isikhathi esithe ukweluleka kuba ngibuye nenye video, kanti ngathembisa kubantu ukuthi cha ngikhona nje, ngizolokhu ngikhona nabo. Inkinga-ke ngibhizi kakhulu lezi iy'nsuku ngenxa yokuthi kunomhla ka-15 ngiwuthembisile kubantu, njengoba ngishilo-ke kubantu ukuthi mhla ka-15 impela kune-special esikhulu la ekhaya. Mhla ka-15 nje kuyo le nyanga impela zobe zibuya, soba sipheka sithulula mhla ka-15. Sebaqalile-ke abantu nje abaningi benza ama-bookings, babhukha basho ukuthi mhla ka-15 impela nakanjani iy'ndlela zobe zibheke la kwaNdlovu la kwaMhlaba Uyalingana. Kuyobe kuzosetshezwa-ke kakhulu lapho mhla ka-15. Ngike ngayichaza-ke nje izinto ezobe zenziwa lapho. Kakhulukazi kudingeka abantu lapho abaney'nkinga, abantu abathi sebakhathele ukuhlupheka, kakhulukazi abantu abaney'nkinga zomsamo, abantu abaney'nkinga zomsebenzi, bathi imisebenzi abakhoni ukuyithola, abantu abaney'nkinga zamabhizinisi abo avalekile. Nalo lonke uhlobo lwey'nkinga, abantu abaney'nkinga nje ey'nhliziyweni zabo bakhathazekile, khona izinto ezingabahambeli kahle. Abantu abaxakwe iy'nkinga ey'ningi nje ezahlukahlukene ongay'cabanga. Yingakho-ke bengibhizi kakhulu ngoba ziningi lezi zinto ebekade ngiy'lungisa. Ngilungisela ukuthi-ke wonke umuntu ngifisa ukuthi inkinga yakhe, into yakhe mayifika la ayithole ikhona into ezokwazi ukumxazululela inkinga abhekene nayo. Kuyalungiswa-ke nje impela, kuyaphekwa, kuyathulula, zonke izinto ziyalungiswa zonke lezi iy'nsuku. Mhlampe kungithathe amaviki impela ngilungisa, khona sengiyoqeda ngoba nazi ne-15 sezifikile semnyango manje. Okusho ukuthi-ke impela nje ukusuka manje yonke into ngibona ngathi isime ngomumo, abantu bazokwazi ukulithola usizo lwezinto ezibaxakile. Ngichazile kwenye ividiyo ukuthi-ke impela kumbalwa abazokufica kungekho. Ngiyenze ngayo yonke indlela, ngisebenze kakhulu ngokuy'khandla ukuthi ngifuna ama-product abantu bawathole ekhona, izinto zabo abantu bay'thole zikhona, njengoba-ke abantu bazi ukuthi la ekhaya kuthiwa kangena ukhala la uphuma ujabule. Kanjalo ngifisa kube njalo-ke from mhla ka-15 nje, mhlawumbe kuyothatha inyanga yonke, ngoba-ke makusile-ke abantu sihlezi sibenzele izinto ezinhle, sihlezi sibenzele iy'pesheli. Ngifuna ukusho kubantu ukuthi-ke nalaba ababhukhile balokhu bengibuza ukuthi kumalini ukubhukha. Ngiyabatshela ukuthi cha, la ekhaya ukubhukha-ke awubhukhi ngemali, ukubhukha ngomlomo. Ubhukha ngokuthi ufone usho ukuthi uyeza. Awuze-ke sithi khokha imali noma phusha imali phambili, ngoba sifuna ukuthi uma kuwukuthi usubambekile bese ucabanga le mali oyikhiphela ekhaya ukuthi hhayi ngoba sengikhokha imali yokubhukha noma sengikhokha u-50 wokubhukha. Cha, uma kuwukuthi nje awuphumeleli, hhayi sizobona ngokuthi vele-ke kuyaziwa-ke vele ukuthi abantu isikhathi esiningi kodokotela besintu, umuntu uma ngabe ethe ngiyeza, uma ngabe engasezi akasho, udokotela ubona ukuthi kushona ilanga nje lokhu aqalaze egeyithini ukuthi umuntu uyangena, umuntu angangeni.
akasho ukuthi hayi sengithathwe ngenye indlela. Sibona ngalokho-ke ayikho into esiyidinga phambili ukuthi uyilethe phambili, akunjalo. Asinankinga kakhulu la ekhaya nemali, ngani ngoba ngeke sisho ukuthi sikhule kanzima-ke kuleli khaya, sikhule kahle nje. Abazali bebekhona, abazali-ke nje basinakekela lapha nalaphaya, akubanga nzima kakhulu. Ingakho-ke singasho ukuthi cha, impela qala nje phuthuma nje ulethe iy'mali zakho phambili, akunjalo. Impela-ke sithi-ke kube kunjalo-ke mhla ka-15 bangakhohlwa abantu, ungaphuthelwa nawe nawe ungaphuthelwa mhla ka-15. From mhla ka-15 nje kubhekele ngizosho nje ukuthi hhayi-ke manje sesiphelile-ke manje isipesheli, ngoba ngichazile ukuthi kakhulu-ke izinto esobe sidila nazo, sidila nezinto ezobe zisemoyeni womuntu. Othi uney'nkinga ekhaya la ahlala khona, uxakwe izitha, uxakwe yini, umsebenzi awutholakali, uma ibhizinisi uyayisebenza, ufunani, nabafuna ukuphakanyiswa-ke kanjalo-ke labo cha, labo bahlezi bavulelekile, abafuna ukuphakanyiswa nje, nabafuna ukuhlola kuphela. Khona bathi bafuna ukuhlola kuphela, abadingi ukusizwa. Mhlawumbe abanye banabo odokotela babo ababasizayo, bathi bafuna ukuhlola. Sisho-ke la ekhaya ukuthi uma ungabe uhlole la, kumele kuze kube yithina la kwa-Dr. Sibhikile esikusizayo. Uma ngabe nje uhlolile, siyakhona ukukuhlolela, sibone ukuthi inkinga yakho ikuphi, sikutshele ukuthi cha, tshela udokotela wakho ukuthi kunje. Inkinga ukuthi nokuthi kube kuphela. La ekhaya-ke futhi-ke ngenhlanhla siyakwazi ukuhlolela abantu bekude ungakafiki nasesigodlweni, siyakhona ukukuhlolela futhi nezinto siyakhona nokuthi sikuposele zifike la ukhona khona, ngenxa yokuthi-ke sisebenza nabantu abakude kakhulu, abanye ba-overseas, abanye bakuphi. Ingakho-ke sabona ukuthi kungcono ukuthi nale ndlela yokuposa nayo isebenze. Yilokho nje okuningi kakhulu-ke namhlanje ukukhumbuza abantu ukuthi mhla ka-15 impela kunjalo, ngoba ngangishilo ukuthi kuzobe kuqalwa lapho kulungiswa kakhulu izinto ey'thinta iy'nhliziyo zabantu, ngoba kusetshenzwa la, kuyobe kusetshenzwa ngezinga eliphezulu-ke kakhulu ngalolo suku lolo. Njengamanje nje bengiqala ngiyenza izinto zakhona, amasiko akhona okumele ngiwalungise. Yilokho nje okuningi kakhulu-ke namhlanje ngiyosho kubantu ukuthi cha, abantu abangifonele kule namba 80 071 106 9603 071 106 9603. Leyo namba kuyakhona-ke nokuphinde yenza abo-WhatsApp. Umuntu uma efonile-ke wangangithola ngibhizi kakhulu, angakhathazeki, adlulise esinye isikhathi futhi aphinde afone. Ungadlulisa nje amaminishanyana noma i-hour noma 30 minutes whatever, ongakhona ukuyidlulisa uphinde ufone. Ngani ngoba njengoba nje baningi kakhulu abantu esibasizayo. Uma ngabe ngibhizi mhlambe ngiyahlola vele ngaleso sikhathi wena uyafona, ngiyacela nje impela bangithethelele nabake bathi bafona, bangasheshi ukungithola ucingweni, baphinde babuye ngesinye isikhathi, bangagive up. Uma ufonela umuntu osuke esiza abantu, kuye kube njalo nje, kujwayelekile lokho. Kodwa nje ngihlezi nginayo-ke i-airtime efonini yokuthi abantu ngibuyele kubo uma bangifonele bangangithola, ngiphinde ngibuyele futhi nami kubona. Yilokho nje, akuningi kakhulu. Kodwa-ke ngingathanda ukubuyela kumuntu uma ngabe sekushiwe, especially njengabantu besimame-ke, ayima sekusebusuku kakhulu, angithandi ukubuyela kubo ngenxa yokuthi angifuni ukuthi ugcine omunye umuntu egcine ethi ufuna ukulungisa inkinga, kugcine kwande ezinye iy'nkinga. Yilokho nje okubaluleke kakhulu. Siyabonga kakhulu. Bhabhayini-ke cela ningibambe nje evidweni elandelayo. Kunjalo abantu futhi bangakhohlwa ukusubscribe kule channel ka-Dr. Sibhikile ngoba kuningi okuzayo. Bhabhayini, siyabonga.